Egameni lika Jesu, we may be seated in the presence of the Lord. Hallelujah. My humble greetings bazalwane egameni lika Jesu Kristu. Siyabingelela nje egameni lika Jesu Kristu abangcwele bonke. Ake nje siqale ngomoya ongcwele umnikazi walenkonzo simshayele izandla ezinkulu bazalwane egameni lika Jesu. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Siyabingelela umoya ongcwele phakathi kwethu egameni lika Jesu. We are sensitive to the Spirit of God. Hallelujah. Umnikazi wenkonzo thathu bezulu kuphelele ngaye. Amen. We greet abazali bethu, siya acknowledge kakhulu, we honor them wherever they are. Our prayers are with them. Hallelujah. And their prayers are with us. Amen. We honor them kakhulu egameni lika Jesu Kristu. We greet ubuholi bebandla, Chief Elder Khumalo, umndeni wakhe, abaholi bonke egameni lika Jesu Kristu, obaba, omama, intombi, insizwa, siyabingelela egameni lika Jesu Kristu. Ngiyacela futhi nangokuthobeka nje ngibingelele umkami uMama Madinane egameni lika Jesu. Hallelujah. Ngibonge kakhulu egameni lika Jesu. Hallelujah. Ukuthi sengizohlezi nginaye njalo manje angeke asasala. Amen. Amen. Hallelujah. Ngiyabonga nje kakhulu bazalwane ithuba esilithola elihle kangaka egameni lika Jesu Kristu ukuthi siyaphila. Amen. Ake sishaye izandla ukuthi siyaphila bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. Bazalwane ziwili imoto ngoDisemba. Abantu abebe driver behla benyuka babonile. Imoto beziwa ilimaza abantu, zinqamula abantu. Amen. Ukuthi sikhona kulo January akuyonto encane, kube into enkulu. Amen bazalwane. Ingozi bezenzeka kodwa uThixo wanqaba nathi. Amen bazalwane. Egameni akona nathi uthi besingahambi ngeimoto besihamba ngazo. Kodwa uThixo nje ube nomusa egameni lika Jesu ukuthi asenze siubone lo nyaka. Hallelujah. Ukuba ukutshela makhelwane akho uthi ke ubusisiweke ngoba usufikile kulo nyaka. Amen. Amen. Bazalwane khona izinto esihlelelwe zona. Amen. Khona izinto esihlelelwe zona bazalwane egameni lika Jesu ezinkulu. Uyabona isitha ngabe kungcono kube mhlambe sizame ngenye indlela. Manje yabona the mere fact ukuthi ukhona kulo nyaka sisenkingeni. Hallelujah. Hayi sihluleke ngempela vele ke uyisehluleki. Hallelujah. Kuyohlezi kuproveka nje ukuthi uyisehluleki. Hallelujah egameni lika Jesu. Ngikhona nibangcwele. Uyisehluleki. Ya uyisehluleki nje. Hallelujah. We need to be conscious of that ukuthi uyisehluleki yena. Sengisho lo melene nathi. Uhluleka njalo ngalesikhathi uNkulunkulu engahluleki njalo. Yena uhluleka njalo, he's a defeated fool. Hallelujah. Abonga uJesu. Shortly nje bazalwane sizobheka ezwini lenkosi egameni lika Jesu Kristu. Ngiyabingelela abadumisi, uNkulunkulu anibusise bafowethu, ingane zasekhaya, uNkulunkulu anibusise, ngiyabingelela ngapha ncike inkosi. Mfowethu Eric ngiyabingelela ama-ushers ngaphandle kwa security siyabingelela. Bazalwane kwa media siyabingelela egameni lika Jesu. Kwa sound system siyabingelela nje. Abakhonzi bakaNkulunkulu bonke abasikhonza ngemisebenzi endlini yenkosi siyabingelela bazalwane. You are honored kakhulu. Hallelujah. Wonke every detail. Yonke into oyenzayo endlini kaNkulunkulu ayikho encane emehlweni enkosi. Njengoba desha umkhozi kaNkulunkulu ophethe ihlelo ukuthi kukhulu emehlweni kaNkulunkulu bazalwane. Ngisho ngawucosha iphepha nje ulifake lapha emgqomeni. Into enkulu kakhulu. Ngisho kusula nje isihlalo, ngisho singasodwa. Into enkulu kakhulu ngoba kukhona ozohlala kuso kuphenduka eternity lakhe lonke. Hallelujah egameni lika Jesu Kristu. Akabonga uJesu Kristu oyinkosi. Hallelujah. Ngoba konke sikwenza prayerfully. Masisuke sikhonza ngisho usisula leso sihlalo sokusuqalile usumbamba ngamandla omlilo womthandazo
Haleluya, ngoba usukudumisa. Konke sikwenza sidumisa, sibonga, sithandaza, sikwenze akusho nokukodwa sikwenza sicomplaina. Ngoba once wenza ucomplaina ngcono uvela uyeke. Akabonga uJesu. Haleluya, fanele konke sikwenze sidumisa, sihuba, sithandaza. Khona yonke into izohlonipha uNkulunkulu. Akabonga uJesu. Just those words nje to encourage the workers and the working in the house of the Lord. Egameni kaJesu. I'm humbled bazalwane kakhulu ukutholakala ngise endlini kaNkulunkulu. Ukutholakala nje ngila bazalwane kuyangithobisa kakhulu ngoba akungifanele ukubala ngandlela zonke kodwa ngila. Amen bazalwane. Kodwa ngila. Nayo igrace ke leyo ke imiracle leyo ke ukufumane kusendaweni obona kahle ukuthi le ndawo mhlambe khona abanye bafanele uthi uDavide ngajabula mhlaba ethi asendlini kaJehova to behold the beauty of his temple ngoba wayifika athi mayibona ubuhle bethempeli abone ukuthi usukaphi bese bebona umusa kaNkulunkulu omangalisayo egameni lika Jesu Kristu inkosi. Amen bazalwane. Ama background ethu asivie but lapho esiya khona good glorious kakhulu. Akabonga uJesu Kristu ophila phakathi. Hallelujah. Bazalwane, shortly allow me ke ngikhulume shortly before ngene ezweni ngeSouth Africa. Hallelujah. You know, it's exciting indeed. Ngizophinda amazwi washiwo baba ukuthi ukuba umSouth Africa nje it's an exciting thing. You should be excited about it. Faneke ku-excite ukuthi umSouth Africa. Ngikhona bazalwane? Ngoba into esizoyibona eSouth Africa yamangalisa nje manje. Into esizoyibona eSouth Africa. Ngikhona bazalwane? Khona umprofeti engimlalelile ekhuluma umoya kaNkulunkulu ngaye. Umprofeti uNdlovu umama laphana ku Christ Tabernacle Family of Churches. Ekhuluma laphana umama umprofeti ukuthi kahle kahle iSouth Africa ifana noJoseph. uJoseph ezondwa abafowabo but ethandwa ubaba wakhe from prison to throne. Hallelujah. Hallelujah. Makabonga uJesu. Hallelujah. Noma bangathi bayazama ukuyibopha eSouth Africa uNkulunkulu uyikhululile. Akabonga uJesu. Hallelujah. Khona la ikhona into ayithenjelwe eSouth Africa. Iyisethenjwa sikaNkulunkulu. Akabonga uJesu. Obona ngoba ilona azwe kuphela eAfrica elino Africa. Okusho ukuthi leyo nto izokutshena ukuthi iSouth Africa ayiqanjanga kahle kahle ngaphansi kwama ancient kingdoms. Ayibo sorry ngifuna ukuthini? Ngifuna ukuthi yona kuphela engaqanjwanga engabizwanga ngama ancient kingdoms. Ayibizwanga futhi ngamagama abantu. Kodwa yabizwa geographically ngelocation yokuthi ila esouthern part of Africa. And wonke lamazwe amanye awanawo uAfrica emagameni awo. iSouth Africa kuphela eno Africa. Okusho noma kuthiwa iAfrica iyabuya back to God izobuya ngeSouth Africa. Ngikhona bazalwane. And uthi mangabe ekhuluma umprofeti ngikhumbula into mayikhuluma ngoJoseph ngoba ngikhumbula a coat of many colors. Lelizwe li rainbow nation. Linembalabala ngisho belahlwa abanye balahlelwa la. Kanti balahlelwe enhlizweni kaNkulunkulu. Ngikhona bazalwane. Ngoba ababalahlwe emhlabeni ababona balahlwa kuye. And iSouth Africa is a result yasatshwa ngoba idiverse kakhulu. Awazi ukuthi mawu yohlasela iSouth Africa yohlasela bani ngoba akekho ngekho. Every nation is represented. Mawufuna isandla sika Hitler uzosithola la. Mawufuna umuntu oyingozi njengo Osama bin Laden uzofika umthole la. Mawufuna umZulu ongasabi uShaka uzofika uyithole imbewu yakhe la. Mawufuna lokhu uhlobo leqhawe uzolithola la. Nawu namaqhawe enkolo uzowathola la. Akabonga uJesu. Nkosi yami. Bebazalwane. iSouth Africa ibusiswe uNkulunkulu ngandlela zonke. Ubona ngisho yonke into ngayo iphakathi nendawo. Ngisho nishobuka imap yonke uzoyibona iphakathi nendawo. Isenkabeni. Manje onke amehla azobuka eSouth Africa. Ebuka lento ezowenzela. Kunomlilo eSouth Africa. Akabonga uJesu. Okwakho ukuthi nje uthi Nkosi I don't want to miss it. Angifuni ukuba spectator. Kodwa rather ngibe participate kule move of God. It is global bazalwane. It's a global move of God.
abanelibo labakomoya bayayizwa nje ukuthi asazi Nkosi ukuthi ngempela lo moya uqhamukapi futhi ubhekephi kodwa uphephethe ubhekise la uthanda khona ngoba indlela kaNkulunkulu ziyohlala iphakeme kunezethu njengalokho amazulu ephakamela umhlaba. Nikhona bangcwele? So kuyangikhulula nje kakhulu, kuyangi-encourage abazalwane ukuthi iSouth Africa even nendlela ekwenzeka ngayo mangabe be reconcile ngalesikhathi kuphunywe encendezelweni bayaqhamuka nento enzima kabi yokuthi hayi asireconcile. Inhliziyo kaNkulunkulu le ukuthi abanye babe ngathi abanye hayi asiphindiselele bona bathi hayi asireconcile akube khona ukubuyisana. Now ma South Africans nibambe inhliziyo kaNkulunkulu okwenu ukuthi ningabi nalento yepoor self image, lento eyafakwa isitha ifakwa ngokucolonize kwengqondo zabantu ukuthi umuntu ngisho emnyama ayibone sengathi akamuhle maye emnyama. Umuntu maye South Africa ayibukele sengathi khona la ngabe kungcono khona. Lethwa uThixo maye ngabe bazalwane expose isitha uyabona ukuthi into ayenzayo nabangamsaba uyabasusa ehlalweni ufaka abamsabayo. Angithi ngibone 2025 ubunjani. uThixo akakhuluma into ewela phansi maye suke ekhuluma uNkulunkulu sukenza. Maye ethi uNkulunkulu ijustice phela bazana uNkulunkulu womthetho. Ya mawufunda nje incwadi ka Deuteronomy ufunda ngomthetho, ufunda ngisho nangobukhosi buhlanganiswa nobupriesti. Kuvezwa laphana iblueprint, kuvezwa indlela kaNkulunkulu yokuthi mayifuna ukuserve justice usebenza kanjani. Uyabona ukuthi uNkulunkulu womthetho. Akekho umuntu ongavele nje aphula umthetho abe isiphula umthetho one way. uNkulunkulu ebuke nje. Even enkantolo kukhona isando lesakhona esikhona khona ngisho iBhayibheli enkantolo kukhona iBhayibheli. Ayazi amajaji ngisho upresident mayizobekwa uyafunga izifungo ngeBhayibheli. Ngoba kuya accountwa. Now okwethu nje ukuthi Nkosi sicela ukuthanda lokho okuthandayo. Mawuzonda icorruption sicela ukuyizonda nathi. Ngoba uNkulunkulu uyabuzonda ubusela. Kushiwo incwadi nothiwa asiyekeni ubusela siyeka amanga asiphile eqinisweni. uNkulunkulu nje amanga nje uyawazonda. Ngoba akawona amanga uNkulunkulu uliqiniso. NgoJesu Kristu Nkosi yethu ulidwala lakho nekumekayo khona eqinisweni. Eqinisweni kuyameka bazalwane. Amanga ahambe kuvela ukuthi amanga. You cannot maintain amanga. Now siyambonga uNkulunkulu bazalwane wethu wejustice. Webazalwane I'm radical. Khona lento uNkulunkulu ayivusayo mangabe sisathandaza songena kwi-fasting. Khona lento lena khona lento le bazalwane uThixo ayenzayo. Yesandla esinamandla. Sizoba radical bazalwane. Kune radical transformation eyenzakalayo. uThixo ukubambele lensindiso yakho ubanjelwe. Ngeke kudedele. Sengivele ngayibona lento mangabe even in my personal life bazalwane sengivele ngamfunda uThixo ukuthi hayi akadedelana hayi ngeke hayi ngeke bazalwane akadedelana. Hayi akadedelana Thixo. Uyazi uThixo ukakubamba usuyidedela wena akubambe usuyidedela wena akubambe uqathakele kuye ahlehle nawe athi ukuhlehla kwenqama kukona ukubaleka ilanda amandla ahlehle nawe kuthi mase kwenza i-comeback wahlehla noJesu ethuneni kanti kune comeback after 3 days kwaba ne comeback esiswini senhlanzi. My God ha ethi uyakweyakhe indlela uJona wathi uNkulunkulu lalela-ke ngizokudonsela kwi-comeback. His goodness leads to repentance. Ubuhle bakho okwenza ukuthi uphenduke ukuthi awuNkosi cela uvele ngivuke ngithathe ezenkonzo ngiyeke kuwe inkonzo. Umuhle kangaka mina sengihluleke kangaka kodwa uNkulunkulu unjani? Mbuza kuDavide uthi his mercy endured forever. Uthi uDavide iba nomusa kimi ngigeze ngehisopu uthi ungangamuka umoya wakho. uNkulunkulu wa maintainer ibrokenness kuDavide ngoba wayembona umfana vele ukuthi umfana ushawe nange-rejection. Umfana ayikho indaba yakhe. Umfana ulahlwe yonke vele uNkulunkulu uyathanda nokuthi ulahlweke nje. Sengisho lento yokulahlwa abantu uyayithanda uNkulunkulu isuke ivulela yena ithuba. Yebazalwane sikhonza uNkulunkulu othobisanayo.
Oyibuza umbuzo uthi wayesebenza ngababuthaka kangaka uNkulunkulu. Uthi uyafunda throughout the Bible usebenza ngababuthaka kangaka kungani? Ingoba ufuna udumo. Phela mbuke la. Inkosi yethu yamakhosi enguJesu uma izozalwa lesibayeni. Hawo ayisekho nibhedlela uNkulunkulu. Amaphalisa wasekho inkosi nje lena. Akusekho ngisho ikamelo ke mhlawumbe ke kulowo muzi ke kukhethwa isibaya. Hawu kungani kukhethwa isibaya? Fanele ama witnesses okuqala azobona inkosi ifika kuba belusi. Ngoba ibona babedelelwe kakhulu. Istatus sabelusi asiphansi kakhulu abelusi. Kwakuyindawo yokusulela inyawo kubelusi. Into engekho abelusi. Wathi uJesu abantu bokuqala ngifuna bengibone ukuthi ngifikile ngiyinkosi yamakhosi. Kuzomela kube abelusi laba abaphansi. Ngoba mina ngithatha izinto eziphansi ngiyithuntuthele khona mina ngizoveza amandla ami. Ngithatha impabanga ezaleni. Ngihlalise kwakukhuphuka iona egameni labelusi. Namhlanje umuntu ohola umhlamba uNkulunkulu ubizwa ngomelusi. Kwakukhuphuka iona. uJesu naye waba umelusi. Kwakhuphuka iona igama lenkosi yethu kwawumelusi. Into ebidelelekile. Wafunda noDavide wahamba wayofunda ukwalusa. Wathi esalusile uDavide wangaba nababelusi ngoba kwakukhona abelusi ababetrainiwe skillfully ukuthi bekwazi ukuthi belusa abelusi especially abakuyi-age yoDavide izingane. Kwacaca ukuthi manje mangabe uDavide elusile lapha phansi uma ethi ubhekisa amehlo akhe ezintabeni akamboni umelusi ngoba babehlala ezintabeni bekwazi ukusibona isilwane esiseza kude. WaDavide manje ubhekisa amehlo akhe ezintabeni wangambona yena umelusi olusa ontanga bakhe wadlula entabeni wakhuphukela entabeni kaJehova la kubonelelwa khona ngamehlo wathi kathi livela lapho lwami usizo luvela kuJehova owenzile izwe emhlaba ongazeli ongalala lo Israyeli akazeli akalali. Manje mina ngeluswa yilo ongalali ngeluswa yilo omnikazi wama skills lo okwazi ukutrain imilitary lo okwazi ukutrain abantu lo nika ongenamandla ongenayikhwepha amnike ikhwepha wamdwengulisa ibhere wamdwengulisa ingonyama wamfohlisa empini. Manje uDavide mase eyobhekana nestage sokunqoba uGoliath hayi yobazana indaba iqala ususendaweni stage indaba iqala ulapha la ungabonwa khona ehlane i-wilderness experience ikufundise izinto ozothi mawusume phambi kwesitha kunehlwele uthi yini lento engasokile ngaphambi kumhlambi kaNkuluNkulu ubone ungasoki kwayo ngoba wena usokwehlane ube namehlo okubona hayi lo phela kasokile lo bengabona abanye abadala kukhona ngisho hawo bazali kwakukhona ngisho abafowabo abadala kwakukhona wonke umuntu lapha ongathembakala ngalento kodwa akekho owayene sibindi nenkosi ikhona in their midst yazi yafuna ngisho ukumnika izindawo wathi hayi izongisinda hey Nkosi yami ngoba bazalwane hayi Nkosi yami ngoba bazalwane akuyi ngokuthi umbetheni kuye ngokuthi uphethe bani umbethe bani. A full armor of God is spiritual. Allow me shortly to speak about a tight hand of God. That is holding us tight, bazalwane. Tight hand of God. A tight hand of God. That is holding us tight. Uthi umoya ngcwele mangisathandaza kukho into engihluphayo ngithandaza nje bade kuDecember. Uthi umoya ngcwele no my son kodwa ngifuna ukufundisa yona kule pain oyizwayo. Ngifuna ukufundisa ukuthi isandla sami si tight kanjani kulezi zikhathi zokugcina. Ebantwaneni bami. Lethe izwe Nkosi kwenye indawo those who know their God they will be strengthened. And they will do great exploit. Manje into abeyenza uNkulunkulu over the years ube sifundisa ngisho nangasi isandla sakhe. Asifundisa ngeindlela zakhe. Ngoba njengoba isandla sakhe sizoba tight uzokubambela igrip izoqinela ukuthi ngempela njoba kunje kunyakaza kanje kunedube kanje kuya ngokuya kuba ingozi ngaka kuba semhlabeni kuzomela vele siqine isandla sikaNkulunkulu.
Angithi uyabona mangabe uzolwela ichwane lakho ulwela kunempi awulibambe nje kamnandi uthi ulibamba ulisondeze kuwe kakhulu uthi nomulwa nalo lize lifunde ukulwa lila lize lifunde ngisho ukuhlala lifunde ngisho kube nama skills elwa developer ichwane lakho lila nawe lapho uyalwa ulwa nechwane lakho lidumise lona lila hayi Nkosi namandla lithi maliphuma liyoqoqa impango akusaphumeli wona ukuyolwa ngoba lihlalile kusithele lafunda imfihlo yokuthi uNkulunkulu ungubani asikhonza uBhaali bazalwane hayi lutho ngoke hayi ngeke hayi sikhonza ophilayo hayi makwazeke nje bazalwane hayi sengamane afaka uNkulunkulu akhathwe noDagoni ke bevele befaka endlini ke kubonakaleke ukuthi ubani ke akuyothi makusa kusasa kubonakala ukuthi umile omunye uphansi sengamane iqhatha uNkosi impela phela sikhonze amanga sikhonze iqiniso thina awakabonga uJesu awakabonga uJesu isandla sakhe sinamandla no uzobona nje ukuthi sinamandla uzoyibonela nje na ukuthi hayi sinamandla ke lesisandla awunayo lethu uNkulunkulu ayishoyo abona nje uzozwa kwamanje uzophuma uphila awukwazi ukungena ugula uphuma angeke cha khona nje lo behlushwa uhlangothi engizwile nje ehlushwa uhlangothi engizwile nje mangabe sisadumise ehlushwa uhlangothi hayi ukhululiwe and izinenkani ke lezi zinto lezi lama sicknesses anenkani ngoba ahambisana nama depressions ahambisana nalezi zinto lezi zama strongholds lezi zinto lezi zama bitterness bebazalwane konke engifundile ngegratitude babukhumana igratitude kuthiwa ilapha izifo khona lama conditions ezifo lawa abalwayo nje ama conditions lawa yabo into eziningi o mass depression izifo lezi othothi zi psychological lezi kuthiwa 7 of them zilapheka nje ngokubonga ubonga nje uyibongela uNkulunkulu ubonga nje yazi ubonga nje vele kube medication ubonga nje awu baba ngiyabonga kuthiwa in all things give thanks in all things give uJesu wabonga ethulela Lazarus wabonga uJesu wabonga waqeda phoma menza ko Lazarus comfort ngoba mawuye wabonga ngeke resurrection ingenzeki emva kwalapho vele wangena emgonyameni bakhe wamameza kakhulu kuthiwa wamameza kakhulu emva kwalapho wayinika isineke nje wahamba wafika futhi before wabonga wakhala ngoba phela uyamthanda wabo nje wakhala nje abantu bonke kwase yabonga uthi amaqede nje ukubonga waqhubuka ingonyama kuye waqhubuka ingonyama kuye ngoba mawumbonga uNkulunkulu umdala uthabe eminingi sengisho nala kuwe mawumnika ibongo umnika indawo umnika iroom for him to perform a miracle. Glory to Jesus. So ngiyacela bangcwele sifundeni uEzra u7 verse 9 egameni lika Jesu. Sizokhuluma ngesandla sikaNkulunkulu siqinile, a tight hand of God, a grip kaNkulunkulu. Kubalekile ke bazathi isandla sikaNkulunkulu siqine ngoba uNkulunkulu usenza sibuye sithi soar on wings like eagles. Ukuze singaphahlazeki phansi fanele sibe sesandleni njengomuntu osebhanoyini. Ibhanoyi nalo ne security yakho ibhanoyi ukuze likwazi ukuthi li provide security for abantu abakulo ibhanoyi. Ngikhona abazalwane. Manje isandla sikaNkulunkulu isona esiphakamisa abantu sibabeke kuma levels nama levels from glory to glory bazalwane. Ngikhona abangcwele. Manje kubalekile ukuthi ke sihambe ngoba ubona nje kuya ngokuya kuba ingozi kanje emhlabeni fanele siye ngokuya sinjani siqina. Awungifundela verse 9 nceke inkosi. Verse 9. Ngokuba ngolokuqala lwenyanga yokuqala waqala ukukhuphuka eBhabheli. Ngolokuqala lwenyanga yesihlanu wafika eJerusalema ngokwesandla esihle sikaNkulunkulu wakhe esasiphezu kwakhe. Thandaza nceke inkosi. Baba izwi lakho liphilile linamandla linguwe uqobo. Sondle ngalo nasemini wenzele udumo lwegama lakho ngoJesu inkosi yethu. Amen.
Amen. The good hand bazalwane of his God was upon him. Uma kuqala lolu suku kuveza ukuthi kwinyanga yokuqala kuvezwa isandla sakhe, kuvezwa uhambo la, kuvezwa ijeni nangosuku lesihlanu kanjalo kuze all the way through. All the way through kuvezwa ini bazalwane ukwethembeka kwesandla. So kule jeni esihamba noNkulunkulu kukhona ikhathi la khona esike sayibona sidlula ezintweni, sayibona sesidlule ukuthi asazi sidlule kanjani. Yabo? Hawu Nkosi, umusa wakho kanti unjani? Bathe befa bonke kule moto mina ngasala ngiphila yini? Kube kanjani? Uyabona? Kuthe kufika ikhukhula abantu yashiyeke yamindlu. Kanjani? Manje naso hambeni engilihamba nawe Thixo, noma sengigundeke inwele ivele ihlume futhi. Hawu. Kanjani? Njengoba izwi lisho lithi umuthi noma usuphukile uphinde uhluma umuthi. Angithi kubonakala endlini kaDavide, ekhaya kubo kaDavide bazalwane, kwase kuphela ithemba ku-Isaiah chapter number 10. Lase liphele inyaya ithemba. Mawufunda u-Isaiah chapter 10, ekhaya la kwaDavide, indlu kaDavide, indlu kaJese. Wavela uNkulunkulu mayiqala nje chapter 11, kwathiwa kuyovela ihlumele esiqwini sikaJese. Ngalesikhathi sekuphela ithemba kwazoqhamuka uJesu kuleyo family, kuleyo bloodline. Waprofetha kwathiwa kuyovela yothi sekuphelile ngalomndeni kuvele ihlumele esiqwini sikaJesu, kuvele kuqhamuke ihlumela erod, kuvele kuphume impande. Kumile into ehle la ekhaya bese umoya kaNkulunkulu the sevenfold spirit ehlele kulo. Hayi Nkosi yami, ehlele manje kuleli ikhaya. Manje makungabe kuqhamuka ihlumela ke kwehlo omoya bayisikhombisa bezophelelisa inkonzo, kubuyisa izinto ezilahlekileyo. Umoya wenkosi ube phe kwakhe, umoya wewisdom ube phe kwakhe, umoya spirit of counsel ube phe kwakhe, spirit of might, spirit of knowledge, spirit of understanding, spirit of the fear of the Lord. Bese ukuthokoza kwakhe kube sekumesabeni uNkulunkulu. Hawu kule family nakhona hayi ngoba hayi webazalwane, yabona kuyifamily yakho makwasindiswa hayi ngoba ungcono. Kuzoqubuka uJesu kuwe bese kwehle umoya bakhe abayisikhombisa behlele kuwe ngaye ukuze kuvele yena kuwe. uJesu ehamba emhlabeni ezelwe umuntu ebantwini, ezelwe phakathi kwabantu, akahambanga ngamandla kaBaba wakhe wokuthi abe perfect nje kuvele kwenzeke by default. Wehlelwa yilabo moya bayisikhombisa ukuthi bemsize kule nkonzo le ayizele emhlabeni, ngoba wayebukhumulile uNkulunkulu ethabathe isimo senceku ukuze abe yinceku njengathi sonke, ukuze asinike iblueprint yokuthi mayisebuyelile kuBaba sisale kulento ayade yenza la, sisale sinayo yonke into yokuthi khanjwa kanjani, kwenzeka kanjani, uye ukanjani wakwenzeka kwezinto ukuthi zenzeka kanjani, uye ukanjani walokho. Sengisho ukuthi uyimpendulo yalokho ukuthi ukanjani wenzeka kanjani, uyena ophendula kanjani. Uyishile ukuze bakuthiwa umuntu uyishile, kuthiwa yiwayishiya ubaba wakho fana mkuwe. uJesu uyishile bazalwane. Uthi Isaiah, I will uphold, Isaiah 41 verse 10. Uthi I will uphold you with my righteous, not just but a righteous hand. Righteous hand. Righteous hand. That's why the just shall live by faith. The just shall live by faith. Because sebe righteous vele. They have been made right with God. So the just shall live.
ushali lo usho ukuthi it's a promise, it's a giving, it's a promise. They shall live by faith, not what they should. You are not being commanded la. They shall live by faith. It's a promise. Uzethemba yena uNkulunkulu kulento ayishoyo. Ngoba manga sayicommande kuwe ngeke umnike yona lento. Manje that's why you shall, I promise. I promise futhi ene guaranteed. Yazi khona igrace engiyifunde kuNkulunkulu bazalwane ekhambeni noThixo. Indaba ayikho ngespeed ukuthi ugijima ngespeed ini. Indaba isekuthenini ubamba ukuthi sekwenzekile bese ubamba ukuthi kuzokwenzeka ngoba sekwenzekile. Bese uhamba ngokucophelela, uhambe ngokuqaphela. I-race igijinywa ngokubuka lo oyigijimile, not ukuthi uyigijime ngokuthi uzovele nje. I-pattern yokugijima i-race ukubuka lo oyigijimile, sihamba sibheke kuye ongumqalisi nomphelelisi. Amen bazalwane. Uyena osigijimisa le race. Uyazi ukuthi khona ukuwa esikuwa ngoba besizethembe thina. Bese uNkulunkulu uyavuma. Athi awuthi ngimiyeka phahlazeke khona ezobona ukuthi ukuzethemba yena ngeke ummise. Bese yabuya athi uyabona ukuthi ubuzethemba wena igibisi ingasekho igrace kulento yakho. Bese kuba khona lokhu kokuthi ke awufuni ukulungiseka. Lokho ukuthi kunezinto uNkulunkulu ayishoyo ezama lokhuzane ezi ukukuvikela ungayinaki. Yabona? Bese kuba khona lo moya uba ignorant. Fana nalento bazalwane ye chameleon spirit. Lento lana idelay umzalwane, iyamdelaya, imbambezele. Ngoba mawuje alibuka unwabu alikwazi ukusheshsha. Ngisho yazi ngeke ngalibona ngidrive unwabu luwela umgwaqo. Ngaze ngadabuka kodwa nginciphise ngilibona nje. Yabona ngoba manje liyazama manje ukusheshsha kodwa manje uyabona ukuthi khona lento le. Angithi chameleon. Futhi lapho uMongcwele khona bengifundisa wona uMongcwele lapha bengifundisa nje ngechameleon ukuthi buka ukuthi umuntu mayibanjwe lento compromise ukuthi kwenzeka kanjani kuye. Noma seqhama ingozi akugijimeki, akubalekeki uyasindwa. Uyasindwa. Ngoba i-chameleon spirit lento yokuthi ngikwazi nje ukuthi ngiqabane nomkami ekhaya ngilale nje Nkosi yami singakhulumisani uyabo nje kungabi nankinga. Ukuba i-chameleon spirit ke le bese kuze kufike kuleli zinga lokuthi ngize ngikwazi nokuzoma la. Yabona ke uyabona ukuthi izinto bazalwane zihamba zifike engozini engakanani. Kukhona amanyala enzakala encithakalo umuntu akwazi ukuba nesibindi sokuyodlalela ezitsheni zenkosi afuna ukuba isitsha senkosi azi kahle ukuthi uyahluleka ukuthobeka alungise ekhaya nje ngoba into kaNkulunkulu ingentobeko nje kade sikhuluma ngabelusi into kaNkulunkulu ingentobeko uNkulunkulu uqala ekhaya abona ukuthi uyaphasa nekhaya uyaphasa nekhaya. Uyazi ngihlala ngithi mangabe ngikhuluma nobaba ngiyizwe lento ukuthi noma ubaba besuke ngayikhulumile kodwa nje usuke eyifaka nje athi uthanda umkakho madina uthanda umkakho yabo elokhu ephosta nje ubaba lonto uthanda umkakho madina uthanda umkakho yabo siyakubona konke lokho ukuthi kusuke kushunyayelwa kusuke kukuhle yabo mhlawumbe usuke sedlulile nje ubaba kudala lapho uthi hayi uNkulunkulu mayisana hayi siyathandaza ukuthi akugcine bese ethi hayi kodwa uthanda umkakho madina sengize ngayibamba le fihlo nayi lento ubaba ayisho usuke esho ukuthi ngingaze ngifikele nje ukuthi nje ngijwayele uNkulunkulu kabi ngivele ngize nje noma kanjani la ngiqabene nomkami ekhaya ngingalungisile ongcono sengamane ngihlale nje ngixolise kube khona izinto ezilungayo kuqala ngoba i-chameleon spirit leyo ingane zithi ingane kwezinye indawo ukuze nezingane seyikhuluma into enzima kabe ingane zithi awu thina siyamazi baba akuyena ubaba lo umlapha akuyena ubaba lo khonzayo laphana waye ubaba ewathanda ngabazalwane kodwa thina ekhaya nje uyavulela nje ubaba ngesibhaxo kithi abazane sikhuluma ngezinto eziphambanisiwe thothi izinto eziphambanisiwe nje izinto uthola ukuthi umuntu uyabusiswa abazalwane umuntu uyabongwa emsebenzini abonge emabhizinisini he's doing very well prominent ekhaya ingane ayimazi imali khona impela ubuya nayo yonke kodwa izingane azimazi mangabe iqhamuka ingane zithi baba uba ibhubesi
Kodwa emsebenzini umentorisha abantu bebe yinto ezinkulu emsebenzini. Amentorisha abantu bebe yinto ezinkulu akakwazi ukumentorisha yakhe ingane. It begins at home. It begins at home. Uyabona ahamba umuntu anconywe kuthi ubaba wesizwe lo, ubaba wasemphakathini, ubaba lona ovelele. Uthi ujubuza ingane yakhe ithi asimazi nokumazi. Simazi nokumazi ubaba. Absent. Bese ke kuthi ukuyivakela ukuthi ufundisa akamzali. No. Kuthi ufundisa akamzali ufundisi. No. No kusuke kusale thina. No ufundisi yamzala nje ufundisa. Awamzali impela futhi. Alizale nje worshipper nje ufundisi alizale nje yamzala umprofeti. Yes. Umfundisi yamzala iAsha alizala. Umfundisi uyamzala ukeyboard player. Uyazizala isibusiso endlini kaNkulunkulu umfundisi. Devil is a liar nje. Wayipho abathakathi bezala abathakathi. Bebashaya inhlanga. Bebashaya bebancane bebabambe ngalento yabo. Nathi kumele sibambe ingane zethu ngenkambo. Sibe incwadi efundeka sibe iBhayibheli elifundwa. Ingane ibonje ubaba urighteous. Ubaba uyamhlonipha uNkulunkulu uyamesaba. Ongcono ingane ikwazi ngokuthi uyaphenduka. Ethi ubaba ukakhala, Nkosi yami akhala ubaba ngimfice ngithi ngiyavuka ebusuku ngo12 ngimfice ubaba uyakhala edining room endlini yokuthandaza uyakhala ubaba. Ngize ngiphatheke kabi. Ngize ngibuza ukuthi ubaba ukhalelani. Ongcono ingane ayibone lokho ukuthi uyakhala enkosini. Uyakhala enkosini khona lapho ohlulwa khona nawe. Bazana uNkulunkulu akasehlule. Khona sizokwazi ukuba inkinga kusathana. Khona sizokwazi ukuthi kube nemvuselelo nasemshadweni yethu. Kube nemvuselelo emakhaya. Kube nemvuselelo ngisho nala siya khona emabhizinisini. Kube nemvuselelo ngisho emsebenzini. Ngoba ugcwele uThixo. You are not trying to be a hypocrite. Double-minded standard. Ngapha uma ufika ngale emsebenzini uma bafica becorrupt nawe uba corrupt ujoyina nje umkhumbi wabo. Mabe bribe nawe uyabribe. Konke nje kuyenzeka. Izinto bazalwane it's by grace. Sizoyekiswa amanyala. Sizoyekiswa ngempela amanyala. It's by grace. uNkulunkulu will leave no stone unturned. Judgment shall begin in the house of the Lord. Judgment shall begin in the house of the Lord. Judgment shall begin in the house of the Lord. Fanele ingonyama yesizwe somndeni wakaJuda mayibuka nje into eyenzayo ibuka icontact yakho ikubuke ngalamehla amalanga bomlilo uvela ubone nje na uthi ziyashaka lezi zinto lezi ezibhedayo engibuka nje hey Nkosi yami when he behold me engibuka nje athi ungagqoka kanje angilungise hayi ungangcengi moya ngcwele ngilungise moya ngcwele athi ungakhuluma kodwa kanje wena mntanami ukhulume kanje akukhuze uNkulunkulu mawukwazi ukuthi ubehlaza kubantu bakini abadala uvuke kusasa ungaxolisi kulaleke nje kuphileke kanti uhlaza izolo ayisho ukuthi khona into umoya ngcwele sicela ukuthi umoya ngcwele asenzele umusa sicela umoya ngcwele uze la nje basizothandaza umoya ngcwele umamukele uhambe naye khona ezokukhuza mawukwazi ukuthi ufuna ukushumayeza abazali ngevesi abazali bashunyayezwa ngenkambo abazali kuthiwa noma makoti bethu fanele besishumayeze ngenkambo omakoti bethu moya ngcwele sikhandela abafazi bethu Nkosi yami nathi moya ngcwele sikhande hey Nkosi yami sikhande nathi sithande sibekezele sithande nabo bethobe bebe submissive sithande bazani wonke umuntu ubizelwe inxaxheba yakhe nathi sithande nathi uthi noma umbotha ama emotions asemhlulile Nkosi yami usevele waphenika waze wa frustrated waze wathetha ubaba uvela ube nothando ngoba thina sicabanga ngamakhanda hayi bese sibamba sithi bese uvele ngoba uJesu nathi wasithanda sihluleka siwumakoti wakhe uJesu wasilwela izimpi esasingesikwazi thina ukuyilwela zona uJesu wathatha induku zonke zethu wayithatha zonke wathatha konke wonke umuntu adlale nje inxaxheba yakhe wonke umuntu bese yonke into iba sohlelweni likaNkulunkulu ngoba imvuselelo ithi sifikile idilewe yithi uthi alignment ayenzekile but we thank God for a tight hand that is going to align us uyabona isandla esinamandla ngisho noma umuka nolwandle sikubamba kabuhlungu ukubona mangabe kufika abantu laba abasenza olwandle bezokusiza uthi noma uthi uzama ukubamba bona hey wangibamba uzongcwelisa kunendlela inafanele ukubamba ngawutrainiwe sometimes kuba buhlungu kodwa usuke sisiza ukuphila kwakho ukuthi kubuye kuphileni ukuphila kwakho kungahambi namanzi kudliwe koshaka
Na uNkulunkulu mayesikhipa kuma marine spirit kulezi zinto lezi ezihamba nathi ezikhukhulayo ukungcola kolwandle osibamba ngegrip enamandla buyele ekhaya mduka ndini ubusulahleka uhamba nesystem yezwe usuconforma to the standards buya come back bazana yeshela uNkulunkulu come back hey Nkosi yami Jesus ngisho singahamba siyephi siyomthola esilinde ebungcweleni bakhe siyomthola esilinde ezwini lakhe uke washo umkhozi kaNkulunkulu besikhonza ngengoma wathi siyomthola esilinde endaweni yakhe kunendawo atholakala kuyo ngisho uMose wayemazi lapha ahlangana khona naye eMount Sinai uNkulunkulu wazombulalela lapho uMose entabeni yakhe la abahlangana khona la indawo yabo yokuhlangana wathi ayilo ungazi kakhulu ngeke ngikwazi kumbulala ndawo ngiyakwazi ukufa kwezinye into afanele kafe lapha esahlangana khona engamkhanda khona ngoba uNkulunkulu mayekhanda endaweni akukhande kuyo la nihlangana khona uyofela khona mntakababa ingakho abafela enkosini ingoba abakhandwe enkosini babusisiweke labo abafela enkosini akabonga uJesu the hand is tight the hand of God is tight no one is able to snatch them out of my father's hand washo njalo uJesu akekho kwazi ukubahlwitha akekho kwazi ukubahlwitha yabona bazantu into esesayijwayela izandla ezithambile mhlawumbe nazo inama seasons zazo angazi kodwa yabona lesankulunkulu siqinile this is a mighty hand of God phela lesandla lesibazane akusona akubona you 5 fingers igunya le igunya khona uzowazi ukuthi uyiphinselele ezintweni ebeyidlala ngawo khona uzoba umcibisholo esandleni seqhawe usathando wehlupho sengxakini ngoba manje wena umcibisholo esandleni seqhawe bathi uDavid mabehamba beyolwa benqoba bebuya nevictory babuya igebengu zasala zaganga zathatha yonke into la kwaxatshana manje kwatholakala ukuthi manje barojiwe wahamba uDavid wahlangana noNkulunkulu ngoba uyayazi indawo okuhlangana kuyo noNkulunkulu wayobuza senze njani should we pursue wathi uNkulunkulu pursue bahamba babahuba babuyise yonke into ebitshotshiwe baze bathatha nabakufice kukhona okuningi ngoba uma ngabe usumhuba lo bekuroba uzobuya nokuningi ngebo yolwandle iphendulela kwabangcwele Nkosi namandla siyabonga moya ongcwele yebo bazani kuyenzeka isandla saNkulunkulu sibe gentle kodwa futhi iscripture siyaveza ukuthi kukhona isandla esitight not harsh bazalwane not harsh not cruel futhi but firm the hand of God is firm secure it's security it's for our own safety and bazalwane si intentionally isandla saNkulunkulu si intentional uNkulunkulu nama intentions ngathi sivumele nje mntaka baba yielda kuso ungabi rigid ungabi hardened sosuke sikuhlephule kabuhlungu sithambele sivumele sikuchizilishe khona ungeke ube misfit for your future mayifuna uNkulunkulu kwakha ngawe athola ukuthi mangabe kwakhiwa ngoba kunendlu kaNkulunkulu eyakhiwa ngamatshe siyazi bazalwane indlu kaSolomon beautiful house namanje kuyashiwo ukuthi ayikho indlu efika kuleyana ngokwama treasures asemhlabeni ngoba kwakukhona namatshe ohlobo olubizayo kodwa onke kwakumele achizilishwe kwakumele abe shaped accordingly ukuze itshe netshe mazongena lifele complement elinye kuhlale kahle design kaNkulunkulu manje kunabantu abagcina bexoshwa endlini kaNkulunkulu bexoshelwa ukuthi abafuni ukuchizileka bebe chiseled beshapeke uthi bafuna ukukhoza ama divisions uthi uNkulunkulu ke labo ke anoba gwema nibacele futhi ukubanika indlela mangabe kukhona ukuthi nibanike indlela benidedele ngoba once bagcina abantu abanjalo ungagcina kulimalwa umsebenzi wenkosi kakhulu bese uNkulunkulu eshaya laba abavele bafuna ukubagcina
Hawu bazalwane maningi ama-Bible verses esingawafunda ngalokho. Ethi uNkulunkulu no bagweme abenze nje bagwemeni among you. Bazocontaminate into engiyenzayo. Bazofaka indle endlini kaNkulunkulu. Ngoba la kunamanzi okuphila kune fountain la, kune fountain, kunamanzi othi mawaphuzile ubuye lobusha bakho njengokhozi. Manje umuntu mayifika namanzi endle, ufika nento ezogulisa abantu. La kune fountain of youth la uthi mawuphuza ubuye lobusha bakho njengokhozi. Ubone ukuthi ngiyaphila njalo mangiphuma la ngiphuma ngiphila. Kodwa manje umuntu mayizofika namanye amanzi efike no poison coming to divide the church of God. Divide umzimba. Ibhlungu division kuJesu bazalwane. uJesu umzimba munye. Ayikho into uJesu ayizwa ubuhlungu nje ukuthiwa umzimba wakho uyadivide. Painful kuJesu leyo nto leyo. Nawe imagine nje nawe uhlephuleka esikhwezi ukuthi uhlangana uyahlephuleka. Imagine nje nawe lento. But we thank God for such a time as this, where He is uniting the church. Where sizobaqonda kunye kwazi kunye. Hallelujah. Makabonga uJesu. God keeps His church bazalwane close to Him. Because bazalwane uNkulunkulu lento ayibamba close to kuyena, le ayibamba ayisondeze kuye. Iyona nto ayivaluishayo. Ithola ivalue leyo nto leyo. Mangabe uNkulunkulu ayibambele eduze into, ithola ivalue yokuthi ibanjelwe eduze. Niyamkhumbula ukuthi uJohn owayesesiqingi sasePatmos ukuthi wayeyimpostoli owayethandana kakhulu noJesu. Umpostoli uJohn wabhala zonke lezi ncwadi lezi, wabhala uJohn loyana ongaseqaleni, wabhala uFirst John, lezi ncwadi lezi wazowabhala ngisho nesambulo. Wena futhi engathi wafa ngasekugcineni ngoba laba abanye abapostoli basheshe balokhuzana ngalesikhathi sebepersecute. But uJohn noma sebethi bambulala wayengabulaleki. iRoman Empire abantu bathuswa yilokho lo muntu akafi, hloboni yomuntu le. Babemfaka into enenzima ezibulalayo efana emafutheni abilayo athile angafi. Baze bamkhipha amehlo, baze bahamba bambeka esiqhingi sasePatmos endaweni ewugwadule la khona kufiwa khona emhlabeni ekwazi wathi la ikwi-island of death ke la. Ila khona kungekho khona ukuphila, isesiqhingini la khona ugwadule kungekho impilo. Bejethi uyofa nakhona wafika nakhona wangafa. Esikwese uthi afe wakhuphukela kwenzeka ukhamaphida. Kwenzeka ukhamaphida. Ngoba umbambele eduze uThixo for the assignment. Lethu ayebekwazi ukubambela ngangashona noJoshua, babanjelwe eduze. Ngoba ukushona kwelanga ngisho ukufa. Bathi hayi ngeke alime sisalwa. Kwabambeka ngisho ejingo Caleb. Bathi sisamile phambi kwelentaba. Sibala iminyaka eminingi ngapi manje? Kodwa sibuyele ngisho imizimba yethu, yonke into yethu. Ngathi sizinsizwe ezincane. Ngoba uThixo usibambele eduze. Akabonga uJesu bazalwane. It's about God. Thina ngokwethu siyehluleka, yena akahlule. Isandla sakhe sinamandla. Sinamandla. Behold, you are engraved on the palm of my hand. Hey, Nkosi yami. Uthi uNkulunkulu lotshwe la. Khona lapha akhuluma khona uNkulunkulu athi ngisho nomama uyakwazi ukuyizala ingane ayilahle. Kodwa mina uNkulunkulu angikwazi. Nginibhale la esandleni sami. Oh glorious Lord. Oh we worship Him bazalwane. Ukubhala kwethu ezandleni zakhe kusenza sifuna ukuleya ama crowns before His throne. Sithi singalethani kuwe fanele ukubonga. Thatha uqobo lwethu. Thatha uqobo lwethu Nkosi, makukhona ongakwenza ngami vele ukwenze. Makukhona nje uNkulunkulu ongakwenza ngento eyimi wenze baba. Ngoba ngingakunikani efanele ukukubonga. Thatha uqobo lwami Nkosi Jesu. It's my prayer bazalwane, it's my cry. uNkulunkulu bengenzeni mina ukuthi Nkosi bengingaba isitsha sakho. Kodwa konke kungikhombisa ukuthi wena uNkulunkulu nguNkulunkulu ngakho lokho. Ukuthi uPaul uzuyasho uthi ungathi ngingafanelekile kanje. Uyababuza uPaul lapha ku Ephesians number 3. Uthi
nizwileni ukuthi ngenxa yesambulo enginikwe sona ngenzela umusa ngenxa yengithunywa kubo. Uyamuzwa uthini? Uthi ngenzelwe umusa ngenxa yesambulo enginikwa sona. Okusho ukuthi uPaul wenzela umusa ngenxa yemfihlakala ayinikiwe ukuthi ayihambise kubantu. Into ayikho ngaye. Awu kodwa Jesu. Oh lo muso ngaka. Lo muso ngaka wanele bonke abazithobi leyo. The church does not belong to culture. The church does not belong to culture. The church does not belong to government. The church does not belong to personalities. That's why I say personalize izinto. It's not personal. Yabona bazalwane isitshotshile lento yokupersonalize izinto kakhulu. Umuntu afika ahlale lapha esihlalweni noma ahlale lapha noma ahlale lapha. Bese ethi umuntu uyazi lenceke kulena nje ibhizi shana nami. Usho ukuthi umkhozi kaNkulunkulu engasuka athandaze prepare message enze yonke into azele nje la a drive enze yonke into ezokushaya wena nje. Engabe wena ungena kulayini kaThixo esifakwa wonke ebazalwane akuhlutshukwa la kuyalungwa la. Khona ingane ethi shawe ekhaya ikhetha ukushiya ekhaya ezinye ihlale. Uyothi uyabona in future ezinye sezamaphara ezinye sezingane zala ekhaya eyine future. Ezinye irani legacy yala ekhaya. Ezinye zakhetha ukuhlubuka. Zabalekela correction. Oh hallelujah. The church belongs to God. That's why ngeke libe nambimbi nasihla nasici nanto enjalo ngeke lisoleke ingoba libelonga kuNkulunkulu. Uye ozowenza ukuthi lingasoleki. Isandla sakhe esizowenza ukuthi hallelujah. Ingakho njalo mangabe kukhona ukungashephe kokwenzakalayo sivele sehlele endlini yombombe. Siyoqalwa kabusha. Ngoba the glory, the intensity is getting intense. Kuzo require ukuthi mangabe kuzomiwa la kudunyiswe kumiwe ngempela kushapekwe kahle. Ibandla liyashapeka bazalwane. Liyashapeka accordingly. Lithatha iposture kaJesu ngoba liwuye uJesu. Yabona uJesu bangabe buyezola ndibandla lakhe uzobe eyilanda yena. Into eyenza ukuthi kube khona abasalayo ingoba bayobe bengeyena uJesu. Bayobe besaqhubeka nokuba yibo. Lithi lokho simayisebonakaliswa siyofana naye. Oh hallelujah. Oh hallelujah. So a tight hand bazalwane says you are mine. And I will not let you go. I'm a responsible God. I will not let you go. I've got you, my son. I've got you. Khuleka wena vuma nje hlala la. Asambe, let us journey. Oh hallelujah. Oh glory. Kulo 2026 sizobona a tight hand of God. And iyona into ezobenza ukuthi ke mangabe sishumayela kubo bededelwe into ezibabambile. Ingoba igrip kaNkulunkulu ekithi will be made manifest nakubona izobahlwitha. That's why ipulpit kuthiwa it's a pulpit because it pulls people out of the pit. Angithi nangu uNkulunkulu siyambona manje kuye kwaprofeta wathiwa iSouth Africa injengo Joseph. Wakhishwa isandla uJoseph emgodini. Wakhishwa isandla somusa esine grip etight. Sathi hayi akadayiswe saqhubeka saba khona ekudayisweni kwakhe. Wahamba waye ejele saqhubeka saba khona isandla ejele. Waphuma ejele waye kuyitrone kwayisa isandla esiyombeka kuyitrone. Khona lapho uyobekwa khona wena. Yabona nje ngicela nje ungalingi uyidelele. Ungalingi uyidelele nje uyidelele. Ungalingi uyidelele. Uyobekwe endaweni uzokufika eCompanini ngoba kufike wena.
kuthiwe le company siyenza imali enkulu manje kwanede futhi kuzobonakala ukuthi kunede kwafika wena kwane increase la because ufike nesandla esikwaziyo nokucaphuna iwealth eyindaweni la icashe khona ethukusiwe khona. Awakabonga uJesu. Amabhizinisi ethu azokuvuma lokho ukuthi kunesandla. No, don't worry ukuthi kunama delays. Wena nje funda ukuthi mawukuthi bekwa wakho uNkulunkulu ukuthi into zakho vele ziyalindwa, it's good. Mawukuthi bekuyimi inkosi, bengisayi chameleon, bengisalokho ngishintsha. Nkosi deal with me decisively. Ngoba kukabili isithi uNkulunkulu nje ama delays akhe wona ama denials uNkulunkulu usazenzela into zakhe ngoba vele uNkulunkulu into zakhe ziza kamuva vele ngoba ziza zinkulu. Obuzwana kade hlekwa uphenina eyinhlekisa emhleka ubunyumba bakhe ukuthi kwaba kanjani kobe kade ezinyumba. Oh hallelujah. I know bazayini ukuthi akulula ukuhamba noNkulunkulu. Abanye babekhulela ngisho ukufa becela ukufa bebanjwe ama depression. Ngoba indlela kunendlela nomende bezokuthiwa yabangcwele. Kuthiwa noyisula akakuduwa kuyo. Hallelujah. Kodwa manje kule ndlela kuhanjwa ngoNkulunkulu. NgoNkulunkulu. No one is able to snatch them out of my hand. Ngisho ngafika ama wolves bazalwana ama storms. Nama persecutions nama kube njani kube nje nama false doctrine. Kufika yonke into. Ngeke uphunywe kulesi sandla. Ngoba sidinga isandla sithathe bazalwane ukuze sisinde kuzo zonke lezi zinto lezi. Kunezimpisi ngaphandle egqoka isikhumba semvu. Kunendlela ebukeke ihle emehlweni omuntu esiphetho sawo ukufa. Awakabonga uJesu. uNkulunkulu wabadlulisa ngale ndlela engapha enolwandle olubovu. Wayeke ukubadlulisa ngale enye indlela. Wabadlulisa ngale ngala enolwandle olubovu ngoba wayefuna bedlule through baptism. Wayefuna ukuthi kube khona into ezifayo. Bedlule emanzini amaningi. Zonke lezi zinto ezikhona oma false doctrine, oma wolves, oma storms, zonke inkinga ezikhona, but ibandla lisala limile. Yabona nje le shaking engenzeka emhlabeni manje. Kunyakaza yonke into. Kutest ukuthi yini ezosala imile. Ngoba ibandla fanele libe ugovernment. Remember phela ukuthi it tells a child is born, a son is given, and the government upon his shoulders. Manje ibandla must govern lo mhlaba lo. Nge-order kaNkulunkulu. That's why ngithe uNkulunkulu is a God of justice. Nge-order kaNkulunkulu. Awukwazi ukubizwa ngo-honorable. Ungekho ungenayo honor. You don't even honor God. Honorable abalwa bodwa. Behlephulane bodwa. Omunye ufuna ukubona ukuthi ungcono kunomunye. And then we must honor that. No, they must see a blueprint ebadleni ukuthi ebadleni kuyathotshelwana kubanga ukwehla. Bebone the way ekufanele noma besebenza kubangwa ukwehla mase kula ebadleni. La sibanga ukwehla la akukho ikhundla egameni lika Jesu. Akabonga uJesu. Akukho ikhundla. No, bazali ibandla kaJesu leli, this is not a political party. Ngikhona nibangcwele. How hallelujah. How hallelujah. Siya kuyiglory la siya khona. Siyakuphila lokuphakade la siya khona. That's why we must come away from indaba ye-religion. Sibambe i-relationship with God. Because a hand of God iqinisa i-relationship. A hand of God iqinisa i-relationship bangcwele. Athi uNkulunkulu ngowami wena ngumntanami wena. Come to your father. Sinesibindi sokuthi sithi Abba Baba. Sasikude. Umoya ongcwele wasivumela isisho sithi uJesu uyinkosi. Sasingesikwazi ukuthi sithi uJesu uyinkosi. Hlobo. Kwakungekho ukuthi ngathi uJesu uyinkosi. Kwawumoya ongcwele wenza conviction. Sathi uJesu uyinkosi. Mase siqede lapho ngoJesu sathi baba kubaba. Naw asikwazi ke akakwazi ukuluza izingane zakhe. Mangabe ubaba engekamluza uJesu ngeke akuluze nawe.
awushaya izandla leyo. Mangabe ubaba engeke aluze uJesu ehleli at the right hand of the Father, okusho ukuthi nawe lapho kanye noJesu. The Lord is my rock and my fortress. Bazalwane, we may feel pressure, bazalwane. I've come to a realization which even if we feel pressure, but we are not abandoned. Rest assured, awulahliwe wena. Usetendeni yesandla sakhe. Ula. Oh, hallelujah. For whom the Lord loves, he disciplines. Kusasa nje sizoqala i-journey of discipline. Ayimnandi kodwa iyafuneka. Ayimnandi enyameni kodwa imnandi kumoya. Ayimnandi enyameni kodwa uyathokoza umuntu wangaphakathi. And you will not die kule journey, but you will be anchored, uzoqiniswa ohambeni lwakho. Kuzothi noma sekufika ama deceptions usheshe wabone uzoza ukuthi hayi noma ekhuluma kahle noma smooth talker kodwa kunomoya ongale. Uzodiscern. Yebazalwane, uNkulunkulu is shaping us. Ngelinye ilanga safanele sikhulume ngoMatthew ngike ngathintwa uMatthew 7. Ke sihlukanisa into yokujudge abantu nokudiscern. Kunomehluko. Manje ibadla le chaos esiyibona ngisho ngenkolo zokuxhumana abantu beze bekhuluma bakuthandayo nje noma kanjani. Abaqonda abantu bazalwane ukuthi uma ukhuluma noma kanjani wenza ngisho uNkulunkulu into angayenzi. Ujudge abantu bakaNkulunkulu, ujudge abantu nje nabantu ke bonke nje abantu. Ukhuluma noma kanjani nje. You are inheriting le nto abantu laba abayiyo. Ngoba uthi uqala nje wenza into ekuthi ungayenzi, usho ukuthi wona umuntu owona kakhulu la uwe. Awuthi ngiphinde. Uma ngabe kukhona umuntu omjajayo, umuntu owona kakhulu uwe. And on top of that you are inheriting yonke le nto le. Obukade uyikhomba lapha. Uthi uNkulunkulu nje mangabe ukhomba lapha awuboni la kuwe kunespark. Kunento kula kuwe ekhona ongadilile nayo. The mere fact ukuthi wena uyajaja, usenkingeni enkulu wena. You should discern. Yabazalwane lento esikhuluma ngayo dangerous. Bayafa abanye bazalwane. Ngoba bakhuluma ngisho nangenceza uNkulunkulu noma kanjani. Yabona izinto oyibona ukuthi yabo. Kwasho ilanga bazalwane ubaba esho la ethi ungahlebi ngenceka kaNkulunkulu usabe. Sengishinqeke kaNkulunkulu, inceke kaNkulunkulu. Abakhozi baNkulunkulu, ubuholi baNkulunkulu. Fanele sisabe lezi zinto ezinjalo. Noma ngathiwa kunendlela wena obona ngayo, obona sengathi wena ubungenza kangcono, thula okungcono. Yabo thula ngempela ngoba ngempela udlalela endaweni eyinobungozi. Wokubuza laba bebehamba noMose. Ngisho namhlaba yabagwinya abanye. Kwafanele manje kuze inceke kaNkulunkulu kube yiyona iyokhala uNkulunkulu ukuthi awunkosi iba nomusa. Nayi nenyoka manje ziyabashaya. Kwathiwa khanda inyoka yethusi uyiphakamise uyibeke lapha. Kwayiyona manje inceke kule kade ivukelwa manje eyiyona manje fanele manje iyokhala enkosini ngoba inkosi izwa yona. Khona abantu inceke kaNkulunkulu ezike zithi mayithandaza. Yabona abantu abakhoza ama divisions bazalwane, laba abakhoza ama divisions. Uthi inceke kaNkulunkulu iyathandaza manje ithandaza le division ekhozeke ebandleni. Ithi iyathandaza inceke ivele ukuthandaza, ivele ikhale iminyembezi. Ibona le quantum ofaka abantu baNkulunkulu kuyo wona okhoza division. Iyabona manje le quantum mangithi uyaginqika ngoba abantu. Isiyiload. Nabantu abaningi usubafake lo moya sebeyiload equantum mhlawumbe abanye sebeyiload yebhasi. Usungathi makuthiwa ngempela inceke kaNkulunkulu iyaqhubeka yakhala uNkulunkulu ugingqike le bhasi igingqike nabantu ngoba uNkulunkulu of justice mangabe sedila nejustice akadlali. Awukwazi ukukhalisa kaNkulunkulu ukhalisa inyembezi ucathi kuzoba mnandi. These matters are serious matters. We need the hand of God to be tight. Singabi careless even ngespeech sethu nangeconduct nangendlela esichitha ngasikhathi sethu masisuke sibhorekile singabhorekeli ezitsheni zenkosi. Okungcono samale sithandaze sivalele sikhale enkosini. Kunokuthi senze umsebenzi wenkosi inhlekisa.
uNkulunkulu akasinika umoya wokwesaba sishilo sathi komoya abawu7 kuyihlumela elavela esiqulini sika Jesu kwakukhona umoya ogcina fear of the Lord ukuthokoza kodwa akube sekumesabeni uNkulunkulu khona sizosinda thina nedli yethu awakabonga uJesu for whom the Lord loves he disciplines. A loving parent tightens their grip bazalwane, their grip near danger, near traffic, near falling. Tanami ungawi. Tanami kuzoba nengozi. Kuyaphithizela kakhulu. Come out of this. God tightens his hand when ibandla libonakala ukuthi liya drift yabo kuba nezinkinga ezibakho. uNkulunkulu uyasiqinisa isandla. Bazalwane siyalibona uwasho baba kuyinkonzo yeJubilee. Wathi ibandla like ladlula kwi-dark age. Ibandla kwakhona izinto la khona lingene ebumnyameni khona wavuma uNkulunkulu ngamabomu ngoba uyazi uNkulunkulu ukuthi ngekhathi ezithile uNkulunkulu bazalwane simbonile throughout the Bible khona izinto ayivumelayo ngenxa ukuthi abantu inhliziyo zabo zilikhuni avuma uNkulunkulu ukuthi hayi laba kulungile hayi ngoba ngibalahlile mina ibona abahlubuke mina angithi siyakhumba bazalwane abantu bayicelela ngisho inkosi bayicelela inkosi bona abantu yahamba yabaxaka uNkulunkulu sasazofika isikhathi sokuthi abeke inkosi uNkulunkulu ngokwe order yakhe ngoba uNkulunkulu mangabe ezobeka amakhosi ufuna ukuthi ubukhosi bamakhosi buhlangane nobupriest ngoba ukuze inkosi ibe inkosi uma ngabe inkosi iyinkosi ubupriest bungekho izothemba kakhulu amahashi izothemba ama-chariots ngoba amakhosi ahamba ngamahashi izothemba ipower bese ihlulwa abafazi njengoSolomoni kanti mawe inkosi ubukhosi bawo bahlangana nobupriest ngokwe order kaMelchizedek leyo nkosi leyo inenkosi enokuthula iyinkosi yaseSalem iyinkosi ekwazi ukubalansisa izinto zikaNkulunkulu ibalansise iorder kaNkulunkulu kodwa makuyinkosi nje kuphela upriest bungekho inkinga leyo i-disaster waiting to happen inkosi imik at heart lethiwa uNkulunkulu owathatha umelusi wamenza inkosi ngoba uya kulabo abathobekile mayifuna ukusebenza uyabayeka aba-proud ayeke kwabathobekileyo akabonga obuya amasinyana. Discipline is not rejection, it is direction. We are being directed bazalwane. We are being directed. Inkosi yomusa inibusise. We are being directed. It is redirection. The tight hand of God means guidance. Guidance. Glory to God. Psalm chapter number 32 verse 8. I will instruct you and teach you in the way you should go. I will teach you in the way. Bazalwane, he is a great teacher. That's why I pray ngikhulula umoya wokuba open-minded when it comes to the things of God. Ube very inspired when it comes to the word of God. Uhambe uye kuma research uyofunda. Ube iskola sikaNkulunkulu. uJesu wayepay attention serious kuma disciples akhe. Isixuku wayesiyeka ngoba sasizela ama miracles sisizele nezinkwa. Isixuku sasizela ukuthi sizothola le Jesu kanti ama disciples ayizela isikole. Hawu ongifundela inkosi uMatthew 13 siyibuke lento engishoyo ukuthi uthini uJesu ngama disciples. Sesizovala bazalwane sesiyathandaza. Let us be directed accordingly bazalwane. I-redirection. God will teach us. uMatthew 13 ngicabanga ukuthi ngisho kahle nje. Matthew 13 verse bani nje kamba awucheck lapha ku verse 9 ukuthi bathini? Verse 9. Onezindlebe makezwe. Qhubeka ncane. Kwase kufika abafundi bakhe bathi kuye ukhulumelani kubo ngemifanekiso na? Ya. Waphendula ke wathi kubo nina niphiwe ukwazi izimfihlakalo zombuso wezulu. Nina niphiwe ukwazi izimfihlakalo zombuso wezulu. Waye bephiwe ukwazi izimfihlakalo zombuso wezulu ngoba babafundi abasola isixuku. Qhubeka kancane Nkosi. Kodwa bona kabakuphiwanga. Amen.
abangakuphiwanga yilabo abayisixuku. Qhubeka kancane Nkosi. Ngokuba yilowo nalowo onakho uyakuphiwa. Lo onakho already uzophiwa. Kuvame kodwa lowo ongenakho uyakwamukwa nalokho anakho. Hey, nayo ke disaster yabona. Ukuthi bambisisa lokho onakho. Ngoba mawuchuza ukungabi nakho usubile nakho. Uzolahlekelwa yikho konke. Kodwa mawunakho ufune futhi uphinde uqhubeke kube nakho kuzokwandiswa. Okusho mawumfundi kaJesu uyaqhutshezwa ekufundisweni. Kuze kufike la ushaya khona intambo, it continuous. Akekho ukasho baba la, kuyangithobisa mina makuzosho baba. Athi nami ngisafunda, ngiyadla. Kusho baba, kusho okusho ukuthi iyavela lento ukuthi even nabo shuthi abapostoli babe lokho befunde njalo. Baze bayoshaya intambo. Ngoba uthi umbhali la uma ngabe sebe bahamba bafuna ukuyeka ukugcina lokho lize lithi lenkosi ku Revelations gcinani izwi khona nalo izinto ziyani lizonigcina. Okusho ukuthi mangabe you letting go of the weight. Usho David insizwa iyakulungisa nje indlela yayo uthi ngokuqaphela okwezi uthi enhlizweni ngiyalondiza ukuze ngingoni kuwe. Okusho ukuthi if you let go of the weight yini ozophinda unikwe yona ngoba kwakhelwa kulo izwi. Keep it, pray for God to help you keep it. uNkulunkulu ungathi ubambizwa uNkulunkulu ufuna ukubamba namaqhubu uzoba nenkinga. Bazalwane mina uNkulunkulu ngiyambonga wangisiza ngikhumbula kahle ukuthi ngasindiswa ngo2007 kade ngibala nje bazalwane by the grace of God ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane. Kade ngibala ukuthi sengino 19 years ngisindisiwe kodwa ngino 16 years ngingasindisiwe okusho ngasindiswa ngina 16 okusho ukuthi insuku esengiyiphile emhlabeni ngisindisiwe seziningi kunengiyiphile ngingasindisiwe. Umusa bazalwane. Umusa bazalwane. Manje ngithe ngisathandaza ngibonga lento ke ukuthi uNkulunkulu ngibonga ukuthi ngalezi akhathi ngisindiswa ngisakhumbula nje intshumayelo engasindiswa ngayo. Ngiyikhumbula njengoba injalo ngoba uNkulunkulu usho ukuthi wayisiza inhliziyo yami bengirealize ukuthi uNkulunkulu wayisiza inhliziyo yami ngiyakwazi ukubamba intshumayelo kodwa ngibambi inhlebo angibambi inhlamba angibambi ama rejection. Abazana nami ngiyakwazi bazana ukureject obaba bengizala ngiyakwazi nami ukuxoshwa ekhaya ngiyazazi izinto ezama rejection umuntu omthembayo akuxoshwa. I mean ngiyakwazi ukuthi ezintweni ezinye abazana ayengikhuluma lento South Africa siKwaZulu Natal la khona kulimele khona abantu abafana belinyazwa irejection yobaba abanye balimale ngoba ababanga nabo baba bathi noma sebethi baye enkonzweni bayothola ama-father figure bafike bahlukumezana ngisho khona enkonzweni abanye. Lethwa ubabona begcwele amajele lethwa ubabona abanye becasukile bevele befuna ukulwa bebancane konanda nje kushawe abafana abawu5 bonke ngomhla ka18 kambe bekunini recently beshawa lapha eNanda kubhlungu bazalwane. Abanye babo mawusu trace kahle babhitha akazabe bikho baba ba rejected. Uthe noma bakhulisa usingle mother wabakhulisa ebhitha kwayena wabakhulisa ngenhlungu. Kodwa usingle mother owafana nolokhuzane noma kaTimothy bazalwane wakhulisa uTimothy usingle mother noNkulunkulu nogogo kaTimothy bamkhulisa uTimothy waba a man of God ngoba wayekhuliswa umama womthandazo. Angazi noma nikhona nibangcwele. So it's a matter of life and death. Choose life. Choose life. Ibitterness ayinawo umphumela. Ibitterness inhlungu yonke inhlebo nokuxabana nabantu ngeke ukhokhele ngalutho. Zehlise lithi inkosi asisenze abancane kunabanye. Zehlise njalo. Futhi ungahambe ethi naNkulunkulu hanjiswe izinhlebo nabantu bekuhlephula awuzele bona uzela uNkulunkulu. Abekuhlephula beze bayeke ngoba vela uhlephuki wena. Awuhlephuki. God abakuhlephule nje beze bayeke awuhlephuki. Ngamane kuhlephuke bona abakuhlephulayo. Wena thula nje bamba into oyizele ekuzokhonzeni uNkulunkulu. Awuzile ebantwini la. Bazalwane la we soldier on la. We soldier on kuphi khona la. La asihlehli la. La asifuna ukuncengwa la. La singamasosha la. La kuno commander in chief uJesu Kristu umoya ongcwele. La siyasho masifika la sithi kube inkosi umoya ongcwele. Wawungemanga ngakithi ngabe saphelele endleleni. Manje singasukwa kwesiyephi.
Mase sila sisho njengoMiriam ukuthi sibone nje Nkosi ihashi nenkwele yalo ukuphosa olwandle u2025 awukwazanga ukwela nathi sila ku2026 asazi nathi kanjani kodwa into esiyibonile ukuthi ihashi nenkwele yalo ukuphosa olwandle lapha sile Midrand sibone wena uphosa ihashi nenkwele yalo olwandle manje asikwazi ukuthi ke singalokho siba sorry silokho sifuna ukuba nenkinga azikho inkinga sesiku 2026 inkinga azikho inkinga zixolele nje manje khohlwa indaba ya 2025 khohlwa yonke indaba yonke into ekulimazile khohlwa manje yona uNkulunkulu akuvusela amasosha empi ahambe afa endleleni mawukuthi uwaba betrayed akuvukela amasosha phinda uthembe again uNkulunkulu lethu igrip kaNkulunkulu ezo restore ithemba kuwe ngoba yena ulithemba lasendulo eselavela obani ukhona esibanjwe ngaye lo sengisho lo esibanjwe ngaye ukhona amagxala bakhe abanzi ukhona lo esibanjwe ngaye uyaphila nimfunelani ophilayo kwabafile ngiyasizwa isandla njengamanje ngiyasizwa ngizwile isandla sakhe singithinta ngizwizwi lakhe likhulu asume sime nyawo bazalwane futhi ngiya impilo yami ayisoze ifa Thank you, Holy Spirit. Sure. Now, Lucizo. God is reaching out his hand. Now, Lucizo. Funa ukuthatha abantu abawu2 bazalwane. Abathi uJesu ngicela ukumenza inkosi namhlanje. Ngifuna ukubanjwa nami njengoba kwabanjwa yena. Esemthini wehlazo. Wathi baba esandleni sakho ngiyawubeka umoya wami ngiyamfuna lo Jesu ngimfunela impilo yami egameni lika Jesu ngicela uze phambili uma ngabe ukhona unjalo gijima uze phambili mawuthi Jesu le grip yakho ngifuna ukuthi ngibambe afresh ingibambe ngempela ngazani vele kwanayo ke nje angiyazi nokuthi yini ke yona leyo ke ukusindiswa yini uJesu yini ukuba senkosini Aw hallelujah. Maye khona othi uJesu ufuna ukumenza inkosi namhlanje ufuna ukwamukela uJesu. Maye ngekho ngifuna abazalwane abathi bona kukhona into ebahlukumezayo bayazizwa ukuthi ayi bayayidinga deliverance. A special deliverance. A hand of God wants to touch you. I'm not going to say ukuthi yani when was it? You just need a special deliverance for 2026. Unamandla wafunayo. Aw hallelujah. Ngizwile isandla sakhe singithinta. Ngizwizwi lakhe yeboli. Sengiyakholwa mina. Ngiyakholwa. Impilo yami. Ayisoze ifa ngizwile isandla sakhe singithinta ngizwizila lona likhulu sengiyakholwa ngiyazi awu Nkosi yami ngaze ngasho impilo yami ayisoze ifa sengiyakholwa ngiyazi mina impilo yami ayibo ayisoze ifane kunabantu abazothi mabebuyela emsebenzini bebesavalile mhlawumbe bebegcotshelwa izinto ezihlalweni zabo hey Nkosi yami mawukuthi ububizwa
okhambeni kugcotshwe itaputapu la uhlala khona ngifuna ukukutshela the marine spirit will suffocate Leviathan spirit his head is cut off kunenkemba